In the morning with Gabriel Sitole. Okay, I think I've sorted out the lines. We've got eThekwini Municipality Chairperson of Governance and Human Capital, Councillor Nkosente Madlala. Mr. Madlala, good morning. Welcome to the show. Good morning, Gwena studio, and good morning, Balalil. Anjani amakhaza leyo khona? Hayi no. Wona ngoba sabantu baseThekwini ayasithusa kodwa kuyakubi kakhulu akhona amajesi. Wajwayeleke. Hayi kumakaza ngeke. Mhlawumbe nje Councillor Madlala, mhlawumbe asiqale ngokhalalisela amaphoyisa ngomsebenzi omuhle awenze ukuthola igebengu ezantshontsha ingalasizinda kagesi lelinganisela ku 1 million. Siyeza ukuthi le gebengu zigcine zigwetshiwe zafakwe ejele. Mhlawumbe nje awusilandise kabanzi ngalolu daba. Sicela ukuqala nje siwabonge kakhulu amaphoyisa ngomsebenzi omuhle awenzile nokubambisana okuhle nomphakathi ukuze kwazi ukuthi kubanjwe lemigulukudu emithathu eyayintshontsha amakhebula kagesi eThekwini. Kuyasijabulisa ke nokuthi omunye walezi igebengu ugwetshwe iminyaka ewu15 ebhadla ejele egwetshwa inkantolo kaMantshi lapha eScottburg. Lokhu ke kuzothumela umyalezo ocacile emphakathini nakubona bonke abantu abacikela phansi ingqalasizinda kamasipala ukuthi ingalo yomthetho izogcina ifinyelelile nakubona. Laba abanye ababili abagwetshwe naye bagwetshwe iminyaka emithathu neminyaka emihlanu respectively. Lezi gebengu ke zabanjwa uqotshweni lapha amaphoyisa zishisa intambo kagesi zomkhandlu lapha endaweni yaseMkhomazi ngokulekelelana nomphakathi ke zakwazi ukuthi ibanjwe. Siyafisa ukuxwayisa nabanye abasagila lo mkhuba ukuthi amaphoyisa aseyithendeni zabo. Ayajabulisa kakhulu kuzwa lokho kanti singapheli ke lapha indaba ezimnandi siyabona ukuthi kuyaqhubeka nokusebenzisana nenkampani yezitimela iPassenger Rail Agency of South Africa ukuthi kubuyisela ukuhamba kwezitimela ngokugcwele lapha eThekwini. Mhlamba usichazisele nangalokho ukuthi kuhamba kanjani. Kuyasijabulisa kakhulu lokhu ukuthi siyaqhubeka nokubambisana noPrasa ukubuyisela ngokugcwele ukuhamba kwezitimela la eThekwini. Kusukela ngonyaka odluleke sibambe eminingi imihlangano njalo nabaphathi balenkampani ukuzobheka inqubekela phambili ezinhlelweni zokulungiswa kojantshi kanjalo nama signals ukwenza isiqiniseko sokuthi ugesi uyakwazi ukuthi izitimela zakwazi ukuthi zibuye zikwazi ukuthi zihambe. Also ke sikhulume nezindaba zabantu laba abasikwathayo ukuthi bakhaba basondele kakhulu kujantshi wesitimela kanjalo futhi nalabo abalahla udoti kanye nezinye izinto kojantshi wesitimela. Besilekelelana ke ukuthi siwenze lo msebenzi. Ngizokhumbula ke ukuthi ingqalasizinda yezitimela yalimala kakhulu ngekhathi zekhukhula zika 2022 okwaholela ekutheni kuvaleke imizila eminingi. Kuyasijabulisa ke ukuthi uPrasa usufake imali engako 7 billion rands ukulungisa ingqalasizinda yonke kusukela kojantshi aba signals ukuze ukwazi ukuthi kwenziwe lento ekuthiwa scheduling ukuhlelwa ukuhamba kwezikhathi zezitimela ngendlela enenqubekela phambili. Uma ke usuphothuliwe lo msebenzi kwavuselelwa nengqalasizinda uPrasa uzokwazi ukufaka izitimela ezu100 ukuze zikwazi ukuthi zihambe kuyona yonke imizila yaseThekwini. Njengamanje siyaxhwalela ngoba kuhamba izitimela ezu44 nje kuphela eminye imizila ayihambi. Lo msebenzi ke usuqalile eMlazi ngoba lo mphakathi wona unabantu abaningi kakhulu abasebenzisa isitimela. Uzobe ke usuyaqhubeka ke kushonwe enzansi kuyosuka eKelso kunyukwe nawo ujantshi kuzodlula eThekwini kuyodlulwa eMngeni kunyuke njalo kuye eDuffs Road kuye eFingam kuye eDuffs Road bese unyuka ngoNorth Coast Line uzuyofika kaDukuza. Yonke lemizila izokwazi ukuthi ilungiswe ukuze kukwazi ukuthi ukuhamba kwezitimela kubuyele esimweni esijwayelekile. It's 8:28 Bongani and Slee in the morning. On the line we've got Chairperson of Governance and Human Capital uCouncillor Nkosente Madlala. Mr. Madlala njengoba sesivala nje siyeza ukuthi ngesonto elizayo nizobe nivakashela umphakathi osenyakatho neTheku niyonikezela ngokusemthethweni inhlelo zentuthuko. Mhlawumbe nje awusichazele ukuthi nizobe nilaphi nendawo nizobe niyobanikelana. Siyabonga kakhulu sokhumbula ukuthi ngesonto eledlule umeya wethu belapha endaweni yaseWest ethula khona inhlelo zentuthuko ebaluleke kakhulu kuleli sonto ke umhla ka5 August uzobe elapha endaweni yaseNorth inyakatho neTheku amawadi azobe ethintekile Ward 53 Ward 59 kanjalo no Ward 60
Izinhlelo ke kunikezelwa ngazo lapha kule mphakathi isikhungo sokuhlanzwa kwamanzi sasogunjini. Siyazi ukuthi into yamanzi kuyayinkinga ngapha ngaseNorth, ngakho ke le water treatment plant izobaleka kakhulu. Bese kuba uhlelo lezindlu lapha endaweni yase Redcliffe, inkundla yezemidlalo eCottonlands kanye nama boreholes, njengoba sazi ukuthi khona indawo la khona ingakwazi ukuthi ifinyelele khona amapayipi ethu. Lesi sihlanzi samanzi ke sisusa lapha naku 1 megaliter sisisa ku 3 megaliters. Lokho kuzosilekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi siphakele imiphakathi yahlukene, including isibhedlela sasosindisweni kanye nemiphakathi esizungezile. Emva kokuba ke sesivulile lama project, kuzobe sekuba nomhlangano womphakathi ozobe ulapha enkundleni yemidlalo osindisweni ngo-11. Siyamema ke imiphakathi ke yalezi indawo ukuthi isondele izozwa ukuthula kwezinye futhi izinhlelo ezibaluleke kakhulu zentuthuko umeya wedolobha lakithi ubaba uXaba. Mr Madlala, siyasibonga isikhathi sakho namhlanje. Siyabonga kakhulu, sicela nifudumale niphile niphephe eThekwini. Siyabonga. UCouncillor uNkosenhle Madlala from uMasipala waseThekwini. As I said, Thekwini is proudly brought to you by Thekwini Municipality on Vuma 103 FM. Tune in next week Thursday around 8:20 for more of these conversations. Vuma FM.